Sanibonani bafowethu, ngithemba ukuthi niyaphila. Kunalento le eyinkinga ekuthiwa iGobongo. Sesithi iGobongo manje. Kahle lento iyahlukaniswa bafowethu, kumele sisazi. Masikhuluma ngale dlozi kumele sithi inkamba zedlozi. Ngoba iGobongo imithi emhlophe iGobongo. iGobongo imithi yayisetshenziswa zinsizwa. Maziyophalaza zigeze emfuleni mangabe ifuna ukuyoshela intombi. Kodwa ke asindlule lapho. Sikhuluma into ethiwa iGobongo. Lento ekuthiwa iGobongo bafowethu ingozi. Iphinde ibe yinhle at the very same time. Ingozi ngokuthi uma ngabe uzoyidla njengomuntu, mawuzodla iGobongo njengomuntu, awulidli sinoma kanjani iGobongo. Uma uzodla iGobongo, kufanele ukuthi kube yinto oyiyalelwe idlozi lakho. Kathi lifuna iGobongo. Noma mhlambe makukhona umuntu oyihlolisise ngokujula, wajula kuyo, ebese yakumisela iGobongo. Ngoba iGobongo uma uzolidla kuphakathi kokuthi into zakho ziyavuleka noma ziyavaleka. Mhlawumbe umbuzo uthi zibe seyivalwa yini ke because iGobongo phela ukudla kwedlozi ukudla. Into zakho zingavalwa ukuthi kulelo iGobongo lakho lidlile. Mhlambe udla impande bengamelo uzidle. Phela eGobongweni kunezimpande ezifuna idlozi lakho, ingakho kuhle mawuyalwa idlozi. Kunezimpande uthola ukuthi mhlambe kini anizidla ingeni mhlambe. Ingakho kunabantu abathi masebedla iGobongo uthola ukuthi mhlambe sebeyishintsha ubulili babo. Abanye abantu masebedla iGobongo umuntu usuyaqala uyagula ke manje. Ngoba mhlambe udle impande engafuneki emzimbeni wakhe. Ingakho iGobongo kuhle mangabe uyalelwa idlozi lakho. Kuyilona lithi hayi hamba udle iGobongo. Hamba usifunile iGobongo kumakhosi ubani manyana. iGobongo futhi uyalimisela bafethu, awukwazi ukuyimisela wena iGobongo. Ngaphandle ke masulidla nje ngoba nakho usuyinyanga usuthwasile noma mhlawumbe usungumngoma. Kodwa iGobongo uyayimisela, uyamiselwa uyimisela wena. So iGobongo siqapheleni bafethu. Ngoba kunabantu namhlanje abasokolile umuntu uthi mina mkhulu yazi ngingakalidlela iGobongo ngangikwazi ukuhlola zayifika indaba kimi. Amaphupha ekhona kimi ngakalidlela iGobongo. Kodwa inkinga yaqala mzukana sengidlalela iGobongo. Zibuza ukuthi indaba wonaphi ngokudla iGobongo. So lento yeGobongo ifuna siyiqaphele ngani zekehla kungabikho, kungabi siyo into esiyikhela phezulu ngoba ngiyabezwa abanye bekhuluma la bethi hamba uyothenga iGobongo lapha eFaraday. eFaraday number 1 mawufela beFaraday abakuchazile imithi. Bafebe kunezi iGobongo sihlanisiwe lona. Umbuzo uthi uzokwazi ngani iphi impande ekhona la, iphi impande engekho. Iphi impande eshodayo la. Because phela makuhlanisa iGobongo kuhlanisa impande eziningi ngokuhlukahlukana kwazo. Hayi impande yodwa, hayi zo5 eziningi kakhulu. Uthothi ezinye zilandwe emazweni, ezinye mhlambe bayilanda koSwaziland, abanye bayilanda koMozambique. Kuyahlanganiswa ukuze kuphume iGobongo, kuphumela umuntu edlozi, ukuthi idlozi likwazi ukuthi lidle lisuthe. So ifuna siyiqaphele into yeGobongo kungabi yona into thatha lightly ngoba nje izosinezinkinga. Kangangokuthi uyazi iGobongo uma ngabe udle lona elikahle, udle iGobongo elifunekayo, into zakho ziyabonakala. Kuye kungithuse mina ukubona umuntu othi ngumngoma uthwasile uphuma ekuthwaseni uqedile ukuthwasa. Kodwa iGobongo uthola ukuthi waligcina mzwane esathwasa. Umuntu 6 months down the line ekhala ukuthi yazi ugobela wami mina wangivala. Kodwa uthe mawufala ekhaya ivula indomba yakho, ivula usebenza ukwazi ukusebenza. Usukuvale nini kanjani? Bese uthola ukuthi cha lo muntu emzimbeni wakhe kushoda iGobongo. iGobongo liyalivuselela idlozi emzimbeni wakho ukuthi lihlezi liactive ngaso ngesikhathi ukudla kwabantu abadala iGobongo. Ingakho noma usuqedile ukuthwasa kuyafuneka ukuthi mawusuzizwa ngazuthi amandla ehlile bese uphinde umisa iGobongo. Ungahambi uyofuna izigubhu zokuthwala, ungathwali uzolimala. Thatha iGobongo uhlanisa imithi, angithi wayifundisa imithi yabaGobongo mawuthwasa. Thatha iGobongo uhlanisa imithi yakho, ukhanda iGobongo, uliphehle, ugeze ngalo, uphalazo, uvuselele idlozi. Ubona ayizokubuya lento waphuma nayo emzwana uphuma ekuthwaseni. Kuyadumaza ngempela ukubona umuntu othi ngomngoma uthwasile uphuma ekuthwaseni. Kuyadumaza ubona umuntu ongoma othi uphuma ekuthwaseni kodwa umfica lapha eFaraday isikhobe nayo. Sithethe iGobongo. Hayi ukhona ukuthi umuntu ethenga imithi. Ngicela ububu, ngicela umfazi othethayo, ngicela umadlozana, ngicela umadlozini, ngicela kuya understandeka.
Kodwa kukhona umuntu uthweni uyisa ngomuntu asilo defika lapha efana defika ngisacela ukuthi ngithengisele iGobongo. Kanti wafundani? Awuzange uyifundise imithi yokuhlanganisa lelo Gobongo. Enye into phela nawe kumsebenzi wakho nje umthosa ukuthi uyibuze kugobela wakho. Imithi engela la eGobongweni yiphi ebese uyayazi. Uyayazi akithi ngomngoma kumele uyazi imithi yakho khona uzokwazi nakusasa ukuthi nanoma uhlanganisele izingane zabantu iGobongo zifuna iGobongo uwazi ukuthi yiphi imithi engenayo. Ukwazi futhi ukuhlola isimo ukuthi okay njengoba sengilihlanganisele iGobongo ayifaka le mithi le lo muntu ufanelekile emthedle lo muthi lo. Yimuphi umuthi idlozi lakhe liwufunayo? Yimuphi idlozi lakhe umuthi elingawufuni? Ungayitholi usuhlanisa into engahlangani besilimaza abantwana babantu. Lapho uzongena enkingeni ngowena njengomelaphi ngoba ushuthi wenza into engekho, wenza into engahlangana. Kodwa ke bafowethu ngiyaye ngithi mina ukufunda kubalekile. Kancane masifunda kuningi sizokufunda kuningi sizokwazi futhi. Esingeke sikukhele phezulu ngani nje kahle. Asithembe nje ukuthi konke kuzolunga bafowethu. Ngiyabonga.